jikijela Jikijela mntu omnyama jikijela amandla awethu eyethi Concord eyethu eyethi South Africa eyethu eyethi Concord eyethu. Thank you very much comrades. Kufika amaphoyisa la ngaphakathi athi asizophuma siyele ngaphandle 100 meters away. Singayishiyi memorandum la ngaphakathi, asivumelekile ukuba la ngaphakathi. Yazi mina ngivele ngathini? Ngivele ngathi umfowethu ngoba umfowethu omnyama. Ngathi amaphoyisa sisuke nawe ePitoli. Saze safika la. Besihamba peaceful. Yebo. Abayeke ukubehavisa ko John Foster no Malala. batshele bonkosi Le Concord le iConcord eyethu umbuso wethu njengabantu abamnyama. Kahle kahle futhi ngabe sonke sihleli la ngaphakathi sibhala u4 ukuthi sizeleni la. 100 meters one singaphethe iphambo. Ngoba iphambo zoba basishiye emakhaya. Kusatshwani kanti. Asibambeni i-discipline. Comrades, asibambeni i-discipline. Asihloniphe iphoyisa elihloniphayo. Asihloniphe abasebenzi baseConcord. Senze umsebenzi wethu ube smooth. Kodwa into engayifuni ukusatshiswa ngejele, mina ngaboshwa ngincane ngina 17. Ngize manje sengiyinkunzi yombhemu mdala ngicela. Sahamba amajele ngiyangena ngiyaphuma. Batshene bonkosi. Singasatshiswa ngamajele into engathi ishu. azile amaphoyisa Mina ngangibopha noma ikephi ngizofika ngingene nje ngiyinkunzi yombhemu futhi. Ingenzeke lutho futhi. Yebo. Ngide ngiphume futhi. Batshene. Ngibophela ukuthi ngizoletha iphepha eConcord. Webakithi. Abantu bakithi abamnyama. Comrades,